Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanzonzo sikulethela zona indaba ayifika ngaso-ke isikhathi umlandeli-ke ukhuze laphana-ke umhlakawane ongumlandeli omkhulu-ke wakhe laphana-ke ukhuzane-ke umfowampongoso ukuthi-ke ngempela-ke akamase ukulawula-ke ndawo zonke njengoba-ke ebesilawula lapha-ke kuwona-ke umaskandi kodwa futhi-ke uselawula khona laphana-ke ematekisini mbukeli. Nansi-ke ividiyo yakhe laphana-ke umlandeli umculo kamaskandi ekhuza yena-ke laphana-ke umhlakawane phansi lana-ke ematubatuba mbukeli. Nansi-ke ividiyo elandelayo mbukeli bese uya laphana-ke comment section sizuvula ukuthi wena ngabe ku-right na lokho okwenziwa uyena-ke lo mlandeli umculo kamaskandi ukuthi-ke alawule yena-ke laphana-ke umhlakawane ngalo-ke idatha nefoni yakhe mbukeli. Siyabonga. Mhlaka 1 ya mhlaka 1 mhlaka 1 ngiyazi ifoni yakho, idatha lakho, umlomo wakho, akekho umuntu ongakulawula ngaleyo nto leyo. Uwe nje ongayilawula ngakho. Kodwa-ke nje-ke mina ngiyakutshela-ke mina ngitshelwa yimi-ke manje. Usukhathele manje wena ukulawula ngapha kumaskandi la uzenza khona ibhoza ibhonkolo. Usungapha emakhumbini manje. Hayi kahle mhlaka 1. Ngeke sidalwa ukuzulawule ngapha nje. Awume kancane nje, awume kancane. Awuqinise khona lapha komaskandi la ulawula khona. La emakhumbini nje awume kancane. Noma unekhumbi wena noma mhlawumbe uyarenka noma uyini. Mangabe usuzohamba nje ukhuluma indaba yokuthi manje amakhumbi kufuneka layishe kuphi engalayishe kuphi akuzosuka umsindo ongenasidingo. Amakhumbi ngicade wazalwe khona. Imsindo kade asisuka. Kade asisuka imsindo. Bathunywa uphuthu abantu namanje basathunywa uphuthu. Awume kancane mhlaka 1. Awukulawule nje le komaskandi la ulawula khona. Awume kancane nje la emakhumbini. Phuma nje uphele nje. Angisho ukuthi ngiyakulawula ngalokho mhlawumbe ngenza ukuthi awuhambi uyokwenza lesi sidonsa sakho samavidiyo lapha ya kumaskandi. Chaze khona. Awume kancane. Awume nje kancane. Mhlaka 1 ya mhlaka 1 mhlaka 1 ngiyazi ifoni yakho, idatha lakho, umlomo wakho, akekho umuntu ongakulawula ngaleyo nto leyo. Uwe nje ongayilawula ngakho. Kodwa-ke nje-ke mina ngiyakutshela-ke mina ngitshelwa yimi-ke manje. Usukhathele manje wena ukulawula ngapha kumaskandi la uzenza khona ibhoza ibhonkolo. Usungapha emakhumbini manje. Hayi kahle mhlaka 1. Ngeke sidalwa ukuzulawule ngapha nje. Awume kancane nje, awume kancane. Awuqinise khona lapha komaskandi la ulawula khona. La emakhumbini nje awume kancane. Noma unekhumbi wena noma mhlawumbe uyarenka noma uyini. Mangabe usuzohamba nje ukhuluma indaba yokuthi manje amakhumbi kufuneka layishe kuphi engalayishe kuphi akuzosuka umsindo ongenasidingo. Amakhumbi ngicade wazalwe khona. Imsindo kade asisuka. Kade asisuka imsindo. Bathunywa uphuthu abantu namanje basathunywa uphuthu. Awume kancane mhlaka 1. Awukulawule nje le komaskandi la ulawula khona. Awume kancane nje la emakhumbini. Phuma nje uphele nje. Angisho ukuthi ngiyakulawula ngalokho mhlawumbe ngenza ukuthi awuhambi uyokwenza lesi sidonsa sakho samavidiyo lapha ya kumaskandi. Chaze khona. Awume kancane. I can delete pictures and conversations. Kodwa-ke ngiyahluleka ukumlibala emqondweni. I can delete pictures and conversations on my phone. Kodwa-ke ngiyahluleka ukumlibala emqondweni.